Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunze bami yakubingelela Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu samdumisa bangcwele ukuba asigcine asilondoloze asihlanganise ngalendlela. Singamthola lapho uNkulunkulu sihlanganisa kanje, uNkulunkulu osithandayo, uNkulunkulu osifundisa usuku nosuku. uNkulunkulu ongakhathali, yazi ukuthi akakhathali usuku nosuku sinenkonzo engafani nenye. Uma-ke uhlakaniphile uzofunda ngoba lithi izwi lenkosi kufanele sonke siphenduke size sifinyelele ekulazini iqiniso. So usuku nosuku siyakhula siyafunda ukuze size sifinyelele ekulazini iqiniso. Hayike kulezi insuku sibhekene kakhulu nabantu abayisinengiso kuNkulunkulu. Funa nawe ube yisinengiso, qaphela ulalelisise ungenzi into ezokwenza ibe isinengiso. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa kakhulu bangcwele. Ngani nonke enifikile nebenikhona emngcwabeni izolo eGreytown, uNkulunkulu anibusise. Ukuba khona kwakho kube yisibusiso ngendlela emangalisayo. Nabe bengithwele ngomkhuleko ngimile phambili ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise. Nalabo abebengithwele ngomkhuleko bengekho, uNkulunkulu anibusise. Nalabo abangaphumelelanga siyazi ukuthi bebefisa ukuphumelela, kodwa-ke iy'nkinga ezikhona nezinto esibhekene nazo emhlabeni ziningi ngendlela emangalisayo. Ngesinye isikhathi ukwazi ukwenza into oyithandayo. Nokho-ke sisendleleni sibheke le enhlanezwe enhlazatshe la sizovula khona ibranch entsha sibe ney'nkonzo khona kule mpela sonto. Nikhumbuleke ukuthi ngithe asithumele ama-messages kuze kube ngoLwesibili. Nikhumbule nendlela yokungenisa abantu ishintshile njengamanje ngoba izindlela okwenzeka ngayo kuyangiphoqa. Abantu nje nginithumelele nonke umuntu ofuna ukufaka umuntu akavele amnikeze ilink angene ngelink. Kuyomsiza-ke ofakiwe angaphinda abe nenkinga athi mayisengenile ngelink azisho yena ukuthi ubani wakwabani ohlala kuphi abesesho idolobha lakhe. Kuyomsiza kakhulu lokho ngoba ngiyothi mangithola lo message bese ngiyamsave. Bengingajabula manje ngakusho kulokho bakwenze. Inamba-ke ekungenwa ngayo iyona 063 7755 162. Abantu sibafaka lapho 063 7755 162. Nibatsheleke ukuthi inamba zimbili ezisetshenziswayo. Umsebenzi usukwena manje ukuthi umfundise konke futhi umamukele ngoba phela mina ngobe sengimngenisile mangi-approve ilink uzobe ngaseze umemukela okudlula lapho. Siyambonga kuNkulunkulu asingene ezweni lethu losuku lwanamhlanje ngoba umuntu umatasa ngendlela emangalisayo. Masiguqe sikhuleke sisondele kuNkulunkulu wethu uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyathoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo sasibekile kulomhlaba. Yebo Nkosi, siyalangazelela ukuba sekhaya. Kodwa uma wena usabona kufanele sibe la kwelabafokazi emhlabeni, kulungile Nkosi, intando yakho mayenziwe. Kodwa siyalangazelela ukuba sekhaya. Siyalangazelela ukuthola leyo ndlu engenziwanga ngezandla ngesikhathi lidilizwa leli dokode sikulona njengamanje. Siyakubonga Nkosi, sibonga ukuthi usipha amandla okungahambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Sibonga ukuthi Nkosi uyasamukela masibubula, sicela ukwelakanyiswa ngengubo yasezulwini. Sicela ukwelakanyiswa ngendlu yasezulwini. Siyabonga Nkosi ngoba wasenzela konke lokhu nguwena uNkulunkulu Baba wasinika isibambiso esingumoya oyingcwele okufanele ikholwa nekholwa libe naye ukuze lilawuleke. Siyakubonga-ke Nkosi ngakho konke, sibonga ukhonza uNkulunkulu okhulumayo, uNkulunkulu owenza izinto, uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba walendlala izulu owuphanyekezeni umhlaba. Yiba nathi kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele, usigcineke Nkosi ohambeni lwethu, usibiyele, siqalekise yonke imimoya amadimoni ama-devil worshippers, sifafaze igazi lakho emgwaqeni phezu kwemoto yonke indawo
uJesu Kristu inkosi. Sikhulekela-ke ney'nkonzo. uNkulunkulu wami onomusa ngiqalekise amadimoni, amandla obumnyama wanasabelo. Sifafaze igazi lakho phezu kwendawo kuzokhonzelwa kuyona. Sifafaze igazi lakho Nkosi yonke indawo. Sithi laba bezayo enkonzweni bagcine balondoloze noma kuphi lapho besuka khona, noma sebebuyela emuva bagcine sibanikela kuwena. Kuzo zonke ingozi ezikhona, abakho uyabaphephisa, abakho uyababiyela. uJesu Kristu inkosi. Amen. Eke siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye futhi akekho ufana naye. uNkulunkulu masigcina siyafisa ukusuka ngo9 o'clock ekseni, sisuke ngo9 nje manje. Kodwa uNkulunkulu ke sikushiyela kuyena konke. Masifundeke isimo songokaNkulunkulu. Chapter 15 wamahubo. Jehova ngubani ohlala etendeni lakho na? Ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Yilowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe, ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamona umngani wakhe, nongamhlaza umakhelwane wakhe, obukonengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu, ofunga ngokuza kumlimaza nokho angalaphuli izwi lakhe, ongatsheleki umuntu imali yakhe ukuba izale, nongamukela umvuzo ngongenacala, owenza lokhu akayokuzanyazanyiswa naphakade. Sibhizi-ke noverse 4, obukonengekayo ngokuza kumenyanya. Sibuka abanengekayo egameni elihle lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. Sibuka abanengekayo. Yazi ukuthi kunengeka kuze kunengeke ngisho iminikelo. uNkulunkulu akafuni sinikele iminikelo eyize, iminikelo enengekayo. Sikhulumile kizolo ukuthi uNkulunkulu akawufuni umnikelo wesifebe. Ake sibuke uIsaiah chapter 1 verse 13 uthi ningabe nisaletha iminikelo eyize yempuphu. Impepho isinengiso kimi, impepho isinengiso. Mhlawumbe wakwaguqa washunqisa impepho, wakhanyisa amakhandlela. Isinengisa impepho kuNkulunkulu. Swasivuma leso sona. Wabiza umuntu emakhandleleni, wakhanyisa abomvu, wafaka inalithi. Umbulali wena, wafa umuntu. Nawe futhi enhlizweni yakho wabona ukuthi uyasebenza lamthandazi, iyasebenza leya nyanga. Ungumbulali woza kuJesu, uJesu uyakuthanda. Impepho uNkulunkulu akayifuni, iminikelo eyize akayifuni. Iminikelo eyize yile onikela ngayo emva kokuba uyithole ngendlela engafanele imali yakhona. Iyize. Mnikelo ukugembula uNkulunkulu akakufuni, kuyize. Ungahambi uyowina imiliyoni lelotho la bese uzosilethela 100,000 ngoba uthi siyawuthanda kanti uphuma lapho lade udlala khona ugembula. Ungawulethi nje ngoba uzodala inkinga ongayazi phezulu kwempilo yakho. Thina mhlawumbe uzothula ungasitsheni ukuthi uyiwinile, uyilethe siyamukele, siyingcwelise ngomkhuleko, kodwa wena uzozibona ukuthi ufana nobani. uNkulunkulu akayifuni iminikelo eyize. uNkulunkulu akayifuni impepho, isinengiso kuye. Ngakho-ke ake simkhonze uNkulunkulu, sizazi izinto ezisinengiso. Uthi akabuvumi ububi kanye nemikhosi, imigubho le eyenziwayo. Akayivumi leyo mgubho uNkulunkulu. Uthola ukuthi umuntu kuthiwa nomhlonyana uyalahlwa, uwenziwa lokho nalokho amayikhulelo bano 21 sengazi ngayikhohlwa lezi zinto kanti ngangizazi ngakhulela emsingi impela nje ngangizazi. Lezo zinto uNkulunkulu akazifuni ngoba zenzelwa kubongwa abaphansi amadlozi aluyi kuyena udumo. Bengikhuluma-ke ngeminikelo eyize, isinengiso kuJehova. uNkulunkulu wethu iminikelo nje eyize akayifuni. Uthini kuMakhosi 14? Amakhosi 14 verse 24. Amakhosi okuqala chapter 14 verse 24. Uthi kwakukhona nezifebe zethempeli kulolozwe. Benza njengazo zonke izinengiso zabezizwe uJehova abaxosha phambi kwabantwana bakwa-Israyeli. Khona abantu abayizifebe zethempeli. Abantu abayizifebe zethempeli abantu abanjani?
abantu abahlala eduze kwethempeli bedayisa ngomzimba, baphume bathenga befundisi, baphume benza izinto abefundisi. Ifebe zethempeli abefundisi abelala nabafana besilisa, befundisi besilisa abalala nabafana, befundisi besifazana abalala nabafana, befundisi besifazana abalala nabodwa nabanye besifazane, izifebe zethempeli. Ungakubiza ngendlela ofisa ukukubiza ngayo, kodwa iBhayibheli lami lithi isifebe sethempeli. Yiwo lo moya engilwa nawo kulamasonto adlulile, wey'ngane eziqomile esontweni, isifebe sethempeli, bayizifebe zethempeli. Yiwo lo moya ongilwa nawo. Bantu abamithisana emsebenzini kaNkulunkulu, ifebe zethempeli. Uthola ukuthi bayahamba bayoshumayela umfundisi, uyoshumayela uhamba nethimu yakhe, kanti phatha bayalalana, izifebe zethempeli lezo. uNkulunkulu akayifuni izifebe zethempeli. Thina-ke sinenkosi enhle ngapha ezweni lakithi lasikhona eRichards Bay, inkosi yakwaMbonambi, ishaya phansi konyawo ithi ayimfuni umfundisi ongaganiwe. Umfundisi ongaganiwe ayimfuni, ngoba uthi mayisehamba makade misitende noma enza okuthize kusala kuqhuma izisu, abantwana babantu bakhulelwe, abafazi babantu bakhulelwe. Yizi izifebe zethempeli lezo. uNkulunkulu akayifuni ifebe zethempeli. Wozazi ukuthi uma uqoma umfundiso isifebe sethempeli, nomfundiso oqonywe ebandleni uyisifebe sethempeli. Uthi zizinengiso kuyifebe zethempeli. Balekela-ke ukuba isinengiso kuNkulunkulu, balekela ukuba isifebe sethempeli, balekela wena ukuba umsizi kamfundisi. Mfundisi mayixabene nomkakhe ujikela kuwe wena ongowesifazane. Mfundisi mayixabene nomkakhe uza kuwe wena ongowesifazane, busuyamsiza, ulale naye. Uyisifebe sethempeli kanye nomfundisi wakho loyo. Umzimba kaNkulunkulu uyithempeli likaMoya oNgcwele. Musulifebisa-ke leli thempeli, musukuba isifebe sethempeli. Uma uyisifebe sethempeli, uNkulunkulu uzokuchitha. uNkulunkulu uzokuchitha, uNkulunkulu uzokulahla. uNkulunkulu akayifuni ifebe zethempeli. uNkulunkulu akafuni nokuzibona. Khona ivesi engilibhekayo baseKorinte bokuqala chapter 3 verse 17. Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakumchitha yena, ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele, nilo-ke nina. Ungalichitha ithempeli likaNkulunkulu. Ungaba isifebe sethempeli ngoba uhlala enkondlini yenkonzo ufeba, kanti isifebe sethempeli mawuzibiza ngumntwana kaNkulunkulu, kodwa umzimba wakho uhamba ugona onke amadoda, noma umzimba wakho uhamba unelisa bonke abesifazane, uyisifebe sethempeli. Yekanike ukuba izifebe zethempeli ngoba uyisinengiso kuNkulunkulu. Bonke abanengekayo, isabelo sabo siyoba sechibini lomlilo. Abanjani? Abanengekayo. Ake silibheke lelizwi lapha kuSambulo 21 verse 8. Uthi kepha amagwala nabangakholwayo, nabanengekayo, nababulali, nezifebe, nabathakathi, nabakhonza izithombe, nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo soba sechibini elivutha umlilo nesibabuli, okungukufa kwesibili. So-ke uma wena ungonengekayo, uyisifebe sethempeli, isabelo sakho sechibini lomlilo ezivuthayo, isibabuli, and ngeke uphume ingunaphakade. Ingunaphakade ayikaqali. Laba abashayo nje manje esikhokweni basayishela nje. Nawe mhlawumbe uJesu mangakalanda ibandla usazohamba uyoyishela nje. Lilandwe ibandla ufu uhambe uyoyishela nje. Kuzoze kuhlulelwe umhlaba bese iHadesi. Madoda esimbheke Sambulo chapter 20. Ake ngiufunde nje, ngiqale kuverse 11 bese ngiphethe inkonzo yami, ngoba kukhona abantu abasazophonsa echibini lomlilo. Kwahlulelwa kokugcina Sambulo 20 verse 11. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe, nohlezi kuso ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba, akutholelwanga indawo. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi,
izincwadi zavulwa nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo lokho kwenzayo usazohlulelwa baba. Verse 13 nolwandle lwakhipha abafileyo ababekulo nokufa neHades kwakhipha abafileyo ababekukho kwahlulelwa yilona loyo njengokwemisebenzi yakho. Yezwa ukufa kuyaphila, ukufa ngeke ngithi kuwumuntu kodwa kuyinto ephilayo nakho kuzohlulelwa kulahlwe esihogo echibini lomlilo. NeHades okuyisihogo sizothathwa nabantu baso bonke abaphakathi bayophonswa echibini lomlilo. Ichibi lomlilo okungukufa kwesibili. Ichibi lo ngeke uphinde usafa ngoba ukufa kwesibili lokho. Verse 15 umekhona abakithi umekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila waphonswa echibini lomlilo. Isambulo ke lesi izinto ezizokwenzeka wabona into yikho ebhala ethi waphonswa kuyi-past tense kuyinto edlulile kanti into ezayo ngoba phela wayibonisa umbono umpostoli uJohane lapha esiqhingeni sasePatmos. Hayike kuyeza ubuwazi uzofika usuku lwanamhlanje luyeza lufikile nje lwanamhlanje ubungazi uzofika. Angithi ubungazi ukuthi lo nyaka u2026 uzofika ufikile. Ngakho nalolo lusuku luyeza bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi liyobashisa lingabashiyela impande nagatsha. Luyeza luyeza lolo lusuku. Ngike ngakhotha isisho sesingisi esithi each dog has its day. Inja nenje nosuku lwayo. Umuntu nomuntu nosuku lwakhe lokumuka emhlabeni. Senze lento ebesiyenza izolo ukuthobeka siyophonsa inhlabathi ayithwale ngesifuba kodwa umphefumulo kaThobeka awusekho lapho. Awusekho umphefumulo kaThobeka ngoba uThobeka umamkelile uJesu. Thobeka uthandazile uRoma 10 verse 9 bathi uthule ememeza ethi uJesu Kristu inkosi. Uthobeka ube nedate nami okungeyona yami kodwa nedate nenkosi yakho uJesu. Thobeka ube seyibhalile izono zakhe. Hayi mina ngiyakutshela bhala izono zakho. Thola idate iqala bese ubhala izono zakho. Kuze uNkulunkulu akwenzele umusa. Izwi la iBhayibheli esilifundayo lapha kwaseKorinte lithi akekho umuntu othi uJesu Kristu inkosi engenayo umoya ongcwele. Ukusho ngomoya ongcwele. Ngamanye amagama uThobeka uhambe nomoya ongcwele ngoba ubengeke athi uJesu Kristu inkosi engahlanziwe ngegazi likaJesu. Mntaka baba qoqeka. Mntaka baba woza kuJesu. uJesu uyakuthanda. uJesu uyakufuna. uJesu wakufela esiphambanweni. Hlukana nokungcola, hlukana nokusebenzisa ithempeli likaNkuluNkulu ngendlela engalungile, hlukana notshwala, hlukana nokubhema, hlukana nokuhamba inyanga nabathakathi, hlukana nokuhamba izangoma nabathandazi abasebenzisa izinto eziphathekayo. Woza kuJesu. Ngegama likaJesu nje siyasindiswa. Sithi masithi uJesu Kristu inkosi, khafuleka umlilo bese siyasindiswa. uJesu Kristu inkosi. Masikhuleke bafowethu, uJesu uyakuthanda. Baba egameni likaJesu ophilayo siyabonga Nkosi ngale nkonzo, siyabonga kakhulu ngakho konke. Ngiyacela ukuthi ubusise lona loyo lalele kakhulu ozolizwa izwi alenze eze kuwe Nkosi Jesu njengoba ngibabiza ngibamema. Ngithabeze kuwe Nkosi Jesu, ngithabeze kuwe Nkosi Jesu, ngithabeze kuwe. Siyazi ukuthi kufanele umuntu akuvume ngokuthandaza abaseRoma 10 verse 9. Kufanele umuntu avume athi uyinkosi. Kufanele umuntu ahlala libize avume ngolimi lwakhe athi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga ke Nkosi ithubo siphalona lokuthi masikhuleke abaseRoma 10 verse 9. Naloyo ofuna ukusindiswa manje, naloyo ofuna ukuphenduka, naloyo othi sengikhathele impilo engiphilile, naloyo othi mina ngifuna ukuya ezulwini mangidlula kulo
kulomhlaba. Sizothandaza nawe manje. AbaseRoma 10:9 usho emva kwami, emva kwalokho bese ngiphinde ngikukhulekela uzobe ususindisiwe. Sekufanele uvume izono zakho, sekufanele uphile impilo engcwele. Masithandaze, thandaze emva kwami lo mkhuleko. AbaseRoma 10:9 sikhuleka izwi, uJesu uvunywa ngezwi. Masithandaze. Nkosi Jesu, ngikhohlwe ukusho, guqa lapho khona uphakamise izandla zakho. Guqa lapho khona uphakamise izandla zakho. Masithandaze. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. USathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu. Ngipha amandla okuphila impilo engcwele, ngihlukane nokuba isinengiso kuwe, ngikukhonze ngeqiniso. Ngilondoloze Nkosi Jesu, uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayike mawuthandazile emva kwami ususindisiwe mangikukhulekele baba egameni lika Jesu nangothandazile kanye nami. uNkulunkulu wami ngicela umbusise, umthethelele, umhlanze ngegazi lakho, umngcwelise, umenze Nkosi alungele ukuhlwithwa kanye nebandla. Abanye balaba sebethandazela umthandazo usuku lwabo namhlanje lokumuka kulomhlaba, ngiyathandaza ukuba ubamukele ekhaya ezulwini. Abanye babo sisela insuku ezimbalwa, abanye babo kusasela iminyaka, kufanele bayilungise indaba yabo, bavume izono zabo. Iba nabo-ke uNkulunkulu wami, basize ungalahlekelwa nawo yedwa njengoba ushilo. John chapter 6:44. Nginikela kuwena-ke Nkosi labantwana bakho. Ngakho konke sikunika udumo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, babunsibande yavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.